uphuma social media. Mr. Dlamini ngicela ukubuza ukuthi ingabe lolu hlobo le memorandum of understanding niyaqala ukulithola anikaze nilithole ngaphambili? Cha. Lo uqwebhu uma kunezikhalazo Majiya, uma kunezikhalazo zabantu abafaka izicelo banalo ilungelo. Umthetho osisekelo wethu awuvimbi ukuthi abantu uma kunendlela ababona ukuthi engathithi ikhomishana iyenze ngayo umsebenzi olawula umthetho, banelungelo phela lokuthi bayiveze izikhalazo zabo. Kodwa kwesibili okubalekile manje ukuthi njengoba ngiphethe leqobo nje lento ebhaliwe, ikhomishini umsebenzi wayo uma unganelisekile ngomsebenzi osukuwenza kuba khona into ekuthiwa mediation, okusho ukuthi umxazululi, kube khona inkantolo yezomhlaba. Uma inkantolo yezomhlaba ishaye mhlawumbe umthetho nabo, imediation yahluleka, inkantolo yezomhlaba yahluleka, idlulela kwinkantolo yomthetho sisekelo. Banelungelo lokwenza lokho. Ingakho ngithi ke Majiya sizobe sesiphendula ngoba nalo uqwebhu liyasho ukuthi bawubani, isikhalazo sabo siyini. Sizobe ke sesiphendula ngehhovisi likaNgqongqoshe nomphathiswa umphathiswa wethu baba uNyonzo kanye nomama ophethe ikhomishana kuzolonke umama uNhloko. Sengidedela Mr. Dlamini, abantu lana bakhala ngokuthi sekuyiminyaka ewu28 beligqiqa lolu daba. Asithemba ukuthi ke kulo 7 days khona impendulo engconywana enizobuya nayo. Majiya ngiyakuthembisa ukuthi lolu daba lolu ngoba sengilibonile siyalazi. Impendulo izotholakala nje, sizoyidlulisa kuNgqongqoshe. UNgqongqoshe ke benomama abazobe benomama ophethe umama ukhomishana kazwelonke abazobe ke sebeyidlulisa, siyidlulise ngokomthetho. Mr. Dlamini siyabonga kakhulu. Sibonga nathi siyathokoza kakhulu Majiya ngethuba. Usibonga amaphumulo okhulumayo. Mfaka amaphumulo, siyabonakalana ukuthi i-memorandum of understanding ke esenibaanikezile ke lana ingabe ke mhlambi ke njengoba kuya forward senzolindela impendulo ukuthi ithini? Definitely within 7 days silindele impendulo. Akukho nje okunye. And we've got the plans. Lo 7 days usuku nosuku will mean something to us. Ngoba asizile la ukuzodlala. Uyabaqinisa lamazwi ukuthi anizodlala lana, okusho ukuthi ngempela lolu daba lu serious kakhulu, okuthi ke nimele ukuthi ephelweni kosuku impendulo niyithola. Of course, akwazi ukuthi for about 26 years since 1998 ulokukhulunywa into eyodwa. It can't. And it's now ama facts ukuthi u1 no2 no3 wenziwa obani la kufonjwa ama signatures. Ku-identify prepare abantu, the wrong people, ukuthi bahlale basayinele ukuthi kuphuma imali singazi thina. Ingabe ke wena baba esakho isikhundla nje lana e-community ke siyini le criteria yokusebenza la kulolu hlelo enize ngalo la? Ngimember mina ye committee, executive committee, ngiqondene neze communication. Yes. Ake asilinde ke lo 7 days ke sizwe ukuthi impendulo ngabe yabuya yini. Siyabonga. Xolani ke mntana kaGwala kwibhekisizwe media kade ke sikhona ke lana ke abahlali kade belethe ke ikhalazo zabo ukuthi impela banikeza i-department u7 days ukuthi baphendule kulo 7 days ngoba impela kade begqiqa lana ukuthi ke sizolinda ke sizwe ukuthi ke kulo 7 days ingabe ke ngempela impendulo bazoyithola. Siyabonga kakhulu ibhekisizwe media. Siyabonga.